angali ukuphathwa umuntu engithandana naye, kodwa aqale aphathe inkampani, mhlawumbe amenenja noma iCEO, ngibone ukuthi lo muntu uyakwazi ukuphathana. Uma ekuphethe kunezithelo. Angifuni umuntu ozongiphatha ngomlomo okwenja iphethe ithambo. Bafowethu, asali ukuphathwa, kodwa uma uphethe phatha ngemali, uyifake banjoye laba osuke ubaphethe. Ngiyaphinda, asiwona amathambo engcanga, musani ukusiphatha ngomlomo, please. Cha, ngiyalizwa iphuzu lakho mina babusengwayo, uthi nje ikakhulukazi la othandweni go wrong ukuthi umuntu afune ukukuphatha engakuphathanga ngemali. Yebo msakazi.